Yayikhekhetha inkosi unyasi lwezulu amen. Ngiwakhoza ke sibonga ukuhlala ngisemlazi kodwa ngiwalapha emabedlana. Ngeke ngachaza okuningi ngoba kuthi isikhathi kanti sibaningi. Bantwana baNkulunkulu ngiyayibongela nami ithuba lokuthi ngibe khona kule nkonzo yenabashu yokuvala unyaka yakuleliswe la kaNangoma amen. Siyabonga uNkulunkulu omuhle inyanga yezulu eyasifungulela lo msebenzi. Yase iuphasisa noma singazike ukuba kuseyikho yini ushembe mzukwane esungula inabashe esisakwenzakho. Yakhumbula ngelinye ilanga enkosini uthi ngulamakhosazana kuya insizwa. Ethi lensizwa baba ngiyagula iphelezelwa abangani bayo. Ukufa Nkosi engihamba nakho sekwehlula odokotela kwehlula inyanga kwehlula abathandazi. Akukho la Nkosi engayanga khona ngizama kwelapha lokufa enginakho kodwa bayehluleka. Nkosi ke ngumntwana walapha ekhaya ngikhulele lapha ekhaya Nkosi. Ngizocela kuwe uNkulunkulu ukuba ungiphilise. Uthi baba iyodwa into engihluphayo noma ngilele ebusuku lento iyenzeka. Uthi ngiye ngubone umphefumulo wami uhlukana nenyama. Kodwa lapho uhamba khona umphefumulo wami bese ngiyabona ukuthi awuye ekhaya la kubo kaShembe. Uthi ngiye ngibone indlela yami ukuthi imnyama. Uthi endleleni engisuke ngihamba ethi mangabe ngiphakathi nawo bese kuqhamuka imalasi. Kodwa lezi imalasi ukhonkotha kwazo isuke ibiza igama lami. Uthi mangithi ngiyaphenduka ngapha nangapha ngiyaqinisela ngiyaphambili. Uthi bese kuba nento ehlayo lapha endleleni yami emvunulo engeyamakhosazana kodwa kangiyazi ukuba yehla kanjani. Yathi inkosi enkulu yasephakameni uma iphendula lo mlisa. Yathi mntanami ngithi wena umntwana kuleli bandla ukuyintshalo leli bandla uthi lo mntwana yebo. Uthi uShambe uyayihamba inabasho uthi lo mntwana yebo Nkosi ngiyayihamba. Uthi uShambe mawusuku uhamba umhlangano wenabasho usuke uyokwenzani. Uthi lapho suku uhamba khona manihlangene ningabantwana baleli bandla ehlanganeni kwenu ufike wenzeni lapho enihlangene khona. Uthi ke kulungile hamba uyekhaya ungangiphenduli inkosi kubusise mawube nenhlanhla yokuphila kodwa mawungabanga nayo inhlanhla yokufa nalokufa kwakho kodwa ngesibonane kwesakho. Uthi mina nangu ngesibonane kwesakho. Yasiyahamba lensizwe ekhaya. Ethi mangabe ilele yasiphinda isibona lesibonakaliso yayibona iguqe phambi kwaNkulunkulu imbikela ithi wayesethi uShembe uyayibona yini lento eyehlayo lapha phambi kwakho mangabe sekufanele uhambe na bese iyakuvimba yenza indlela yakhe bemnyama. Uthi lo mbhemu yebo baba ngiyayibona. Uthi uShembe imvunulo lena yamakhosazana ayesuke ephuma emakhaya ecela koyise bewanika imali emhlanganweni wenabashu kodwa namfike ninemhlanganweni wenabashu nilale nawe niwakhiphe ekhosazaneni iphume ekhaya ivunula ibuye ekhaya isavunula ngawe. Wena uyakwazi nokuyela kwinabashu. Uthi njengoba uyibona le mvunulo eyamakhosazana omiwa nguwe niwona nihlanganelana nihlangene khona ngoba uShembe akuyona into lena ayeyakhela ukuthi niqomisane ngayo noma nijole ngayo. Uthi ubona namhlanje ngivala ukuthi kube nemicimbi ebusuku eyenziwa inabashu ngivaliswa amanyala eseniwenza manihlangene niyintsha. Bangaki mina nawe ukuhlela imvunulo emabhokisini namhlanje abagidi badla utshwala laphana bakhishwa yithi kodwa thina sila esontweni. Bangaki abangagidi imvunulo ihlele emabhokisini onina sebaze bahlubuka nasesontweni wahlutshulwa yimi mina lapha ekuseni ngigida ngize ngihlale phansi ngiphathi hayi kodwa nginenkosazana engasasonto yakhishwa yimi. Ngoba uShembe masithi uThixo singadlanga. Khona ukufika kwaseKhenani ngixole. SiseKhenana 2015 sasibuke ngoba umkhokheli wase enhlanhleni eMaritzburg.
uma sibuya sihamba ngebhasi kuyahlatshelelwa sesithethiswa omunye umkhokheli wathi akuhlatshelela makubuye esifeni sase siyeka kama ngabe namba ibhasi lacishe laphoseka nathi esweni la lafela mangesingaki isihlahla sase sihlabelela kanti khona indaba enkulu ezokwenzeka phe kwentaba bazokhumbula abantu ishingishane somoya esasuka phe kwentaba omhlanhla kasokuqala sathi masibuya lapho sahamba nomfoka Mngwengwe sayogeza lapha entabeni usagezwa lapha emfuleni masigeza lapha kwakuyisonto umfoka Mngwengwe wayesesuka eseyochitha amanzi ngalesweni sabona kuyindishe nawashona phansi sase simmemeza ushembe kulesiwe singale khena sasimemeza ushembe sathi masuka sibaleka ishingishingi sesidlala amatende ahamba wabantu abaningi awaziwa shonapha sathi masuka phe wentaba sibuyela esiphesheya lapha ekhaya ngathi mangifika sizobikela inkosi ngayithola inkosi round umuzi bambisana nayo round aka7 iphethe iumbrella yale emnyama ngasigqokile isigqoko yayisibuya imali lapha phakathi no brand yabuka lapha esiqhamuka ngakhona uma ibuka lapha phesheya kenani esiqhamuka khona ngabona ubaba ebuka ngapha ikhanda lisuke ebuka ngapha sema sifika nomvangela uMngwengwe sibika indodana kamfowabo kaMngwengwe ngoba yena kalo Nazareth yayisithi inkosi yamaNazaretha lo mntwana sengimkhiphile niyomthola endleleni eyehlelayo ehlela kulabantu abaswebewele phesheya entsuse yathi mthatheni nimuse sibhedlela eMantobela siyohlangana khona lo mbhemu wephuka la amanyongo ithambo lehla kwahlukana kabili wabanjwa isikhumba kuphela amathambo ahlukana lapha bemfake emontweni itest yathi imonto isenhla komuzi sase singena isilwane sikamhlosi sangena ngebhuthe emontweni sangena saya kuyena sase sithi hlabelela sesikhona thina boshebe wathi uMngwengwe ngazi ngizohlabela ngithini ngizinhlungu yathi hlabelela awuzazi ihlabeleza lapha ekhaya esindisa umuntu wathi uMngwengwe ngizohlabela ngithini yayisithi mina ozokuhlabelelelwe nizolandela ngemuva uthi yaphinda lehlabele inkosi yami ubungithana yayisimbamba la yayisimhlanganisa amathambo ije wahlanganisa yawahlanganisa yawathi yayisithi hamba esibhedlela bekuse Israel kodwa bofike bekutshela ukuthi ngeke uphinde ukwazi ukuhamba ulimele kakhulu uthi sasesihamba asengesibhedlela uma efika esibhedlela ngampela odokotela bemfaka uIsrael bathi ngeke aphinde ahambe bazomnika izinto bemfaka wheelchair ngoba indlela alimele ngayo amanyongeni ehlukene amathambo kodwa mayesebuyela kwesibili uthi lona wesibili hayi amathambo ahlangene into eyenzeke nje kwena uthubeka inyama kuphela iyo levukele base sibuya naye sesimuse esilwaneni sezulu uthi unyalwezulu lo mfana bahambile bayokwasha lapha bayogeza ngesikhathi ethi uyochitha amanzi uwachithe kabi kanti umnikazi wentaba uphumile uhle ngaphandle kwahlangana amehlo ayisemdonto uthi-ke ube nenhlanhla ngoba isikhathi imemeza thina boshembe sizwile sase siphuthuma sambambe engakafiki into emlimazile ushawa amatshe la ebewela kona nezihlahla kodwa kubuke wafika umnikazi wentaba bengesatholakala uthi-ke mbafundisi hambani nitshela abantu bengaphinde begezele lapho umnikazi walentaba unayo laka kabi ningamboni ngoba ethule nje Nkosi ayibusise nikuzwile